nali iqiniso engicela ukulisherela abantu besilisa angeke bakwazi ukulamukela kalula kodwa maybe ngalidigesta balihlafune libaba lizobasiza. Abantu besilisa hamba niyofuna usizo, musani ukuba ignorant. Kunento engiyibiza ngokuthi blind trauma. Yonke into yakona wayisuppressa just because you are a man. I had to face this because I'm a man and idalela trauma. Manje ungena othandweni awufuni lona uthando, ususebenzisa uthando as ithuluzi lokulungisa iself confidence yakho. Uthanda kulona ithuluzi lokulungisa iself confidence. Uthanda kulona ithuluzi lokuheala. Healing ifune nje ungena uthando emsawupholile. Ngoba uzosebenzisa uthando as a tool to heal yourself, you will end up making a mess to an innocent person. Again, cela ukunitshela uthando akulona ithuluzi lokuzifuna. Mawuzilahlekele nje, sit down with yourself and check ukuthi konakalephi, ufike kanjani la ukhona. Ngoba njengoba unezingane eziningi ongakwazi ukuzondla noma uyibalekelayo, kufanele uyothola ukuthi yini ekwenza ukuthi wafika lapho. Yini wena njalo wonke umuntu uma sekhulelwe unika wena ingane athi ingane yakho, yini le yenza lokho? Ukuphi la ignorant khona? Ngoba manje lento yokuthi uhamba ushela ube ngathi uyisoka ulona isoka uzilahlekele, manje inkinga uyicela ucabanga ukuthi uzoyithola othandweni. Ingakho uze ube harsh, ube abusive kumuntu wesifazane, umenza feel guilty as if uyena responsible ukuthi wena akulekelela ukuze uyithole, kanti yena fanele angenele uthando, angangenele kuzoba yithuluzi lokusetshenziswa ukuyifuna kwakho. Ngiyacela abafowethu hambe niyofuna usizo. God bless you.